Sihlangene lapha nje ngoba kukhona ukusikhipha emakhaya ukuthi size la. Okuyiqiniso ukuthi sesiqede 30 eminyaka sakhululeka. Ngemva kokulwela inkululeko amashumi ngamashumi eminyaka. Kuloko kulwela inkululeko kwaboshwa abantu abaningi iminyaka eminingi. Kwaphinda futhi kwalimala abantu abaningi. Abanye basishiya emhlabeni. Yebo. Silwela inkululeko yethu.